Ngizobingelela bafowethu, balandeli weSibani Media. Kuseyena uBonga lo enimaziyo, uSibonga kwaMkhize ongaphansi kweSibani Media. Bafowethu ngizophakamisa uthando lwenu njalo ngicansi njalo mengibingelela ngihlale ngiphakamise uthando lwenu. Ukuthi ngiyalibonga uthando enisithanda ngalo bafowethu. Siyabona ipheji liyakhula. Ngiyabona la sigqoke iy'kibha namhlanje. Okusho ukuthi kukhona isenti eselikwazi ukuthi lingene sikwazi ukuthenga something. Nokunjalo nama-security bafowethu, isifiso sethu ukuthi uphele unyaka sesinama-security ngoba kunamanye amenisendela zona ama-message, ama-email esingakwazi ukuwa-attend adinga ama-security. Bafowethu sisendelwe usisi waKaNgcobo la i-story, uthi unenkinga nomfowabo. So ngizomcela usisi azochaza i-story sakhe nomfowabo. Ngingachazi mina i-story mhlambe ngizosichaza ngendlela e-wrong. Ngizocela yena usisi azosichazela sizwe ukuthi yini inkinga, yini la afuna ukuthi ayixoxe nomfowabo. Ngiyabonga bafowethu. Ngisacela usisi, ngisayobiza usisi. Sisi wami Mapholova, unjani mama? Ngiyaphila. Ngikhona mama, uBonga la umbhalelile wakweSibani Media. Sitholile sisi message yakho. Yebo. But ngixolisa ukuthi siphuzile ukuza kuwena sisi. Baningi abantu abasibhalelayo mama. Baningi abantu abasibhalelayo nabanye futhi khona ababhala ngaphambi kwakho. Kodwa singakakwazi ukuba-attend ngezimo ey'thize. Ngisacela sisi ukubingelele abalandeli beSibani Media. Ubachazele ukuthi yini edala ukuthi ubhalele iSibani Media, ufuna ukusizwa ngani. Ngiyamukela babukile emakhaya. Igama lami nguMandiswa kaNgcobo. Ngibhalela iSibani Media ngenxa yokuthi umfowethu nasashiyela amafa nenkinga yomlenze. Kwangimele enye imali ngiyithathe ngiyofaka insimbi emlenzeni nenkinga. Yena-ke imali uyayibhubhudla kuhamba amaklabhi, thenga iy'ntombi zakhe ama-weave, enza amaphathi la komakhelwane. Uma ngimbuza ngiyamuvela angithuka angifisekise athi uyena indoda lendlini, uyena indoda lendlini. Angishayi mina angishayi. Nayishilo amafa kanjani mama? Mhlawumbe unganaba nje lapho. Uma wayesebenza beshiyela amafa epholisi kanje umuntu enemali yakhe. Basho ukuthi-ke ey'ndawoni-ke yena-ke wenza ubuqophololo uyithatha yonke. Yebo. Manje wena wazi ukuthi uyosebenza mhlambe nawe ukuze uthole imali. Waphela umfowenu kuyacaca ukuthi akafuni ukukondla. Imisebenzi ayitholakali uma ngimsabisa uma ngimsabisa ngiyombobo vele athi uzongibulala. Yebo. Kanti umuntu kanjani umfowenu ethi uzokubulala nje? Unalo udlame, uyathanda umuntu wesifazane. Unodlame nje, isandla sakhe siyagijima Wena akaze kushaya wena. Ungangithinti la ngoba leli nxeba enginalo angiqwetshwe yena ngebhodlela. Yebo. Yo, manje awukazi ucabange mhlambe kumenzela i-protection order noma mhlambe ngoba naku unqene kuwumuntu ozomndeni kanjalo kanjalo. Benginqena nje lokho befuna nje uma isakhona imali anginike ingxenye ifisa khona because isiningi imali ayidlile. Isiningi kakhulu. Uyidle wenzani imali bhuti wakho? Uhamba amaphathi, hamba amaklabhu, thenga iy'ntombi zakhe ama-weave, enza amaphathi la eshisa inyama. Kube kanjalo. Kulowo nyama wena ubizwa? Hhayi angibizwa ukubizwa, angibizwa nje usengangidingi straight. Ukudla kodwa ekhaya uyakuthenga? Hhayi akakuthengi nakho. Mina ngize ngikuthenge imali yami yeqolo. Mhlambe singamthola-phi-ke mama ubhuti wakho mhlambe siyombheka? Ukhona nje nendlela singacosoza sengakhona ukhona usedanile. Sithathe iwalk-ke mama sihambe siyombheka. Babukela uSibani Media. Sengiphinde ngabuya bafowethu. Lokhu ngixolise njalo indaba bafowethu. Bafowethu ngizophinda ngibingelele ngisewena uBonga la kaMkhize bafowethu. Size emndenini wakaNgcobo la besibhalelwe uMandisa wakaNgcobo. So unenkinga nomfowabo. So sesimcelile umfowabo. Nje wahleli lapha bafowethu sengimcelile. Ngathi mfowethu ngiyakucela mfowethu bengathandi bengayithandi indaba amakhamera. Bengayithandi indaba amakhamera ngazama ukuthi ngimncenge. Pholo ngizophinda ngibingelele futhi mfowethu. Sibhalele usisi wakho la uMandisa mfowethu. Ya sibhalele usisi wakho uMandisa. Uthi kunodaba aselikhulume nawe wahluleka. Kodwa ngaphambi mhlawumbe ukuthi akutshene alikhulume lolu daba uMandisa. Ngizocela ukubingelela abalandeli beSibani Media mfowethu. Sanibonani babukeli. Lo okhulumayo njengamanje uMelosi wakwaNgcobo. Siyabonga bhuti Melosi. Sisi wami. Yebo bhuti. Ngisacela
Ukumchazela ubhuti ukuthi yini edala ukuthi ubhalele isibani media ukuze asizele ekhaya. Bhuti wami, isizathu sengibhala isibani media ile mali sashiyelwa wona abazali. Lika kweyami neyakho, hhayi yakho wedwa. Wena usenza ubuqophololo, usuthatha imali yonke uyoyiphuza ney'ntombi zakho, oma wey'ngane zakho nangapha amabhange Okay, basekhaya. kancane-ke sisi wami. Kukho konke nje lolu daba lolu kungani ungifikele nabantu abazongishutha ukuthi sikhulume lolu daba. Bese ngeke sikwazi yini mhlawumbe ukuhlala phansi sisokuthi mhlawumbe Ngizamile, ungifone. Ima-ke ngizamile, wa-prefer ukuthi ulethe abantu bamakhamera ngizamile. la emzini kamkhulu emzini kagogo. Ayikho into engayenzanga. Manje Ngoba ubone mase kuyibona mengingabiza abangcono. nabo yabathuka. Ima ubone kuyibona abangcono Mhlawumbe obona ukuthi kungcono ukuthi ibona abazosolva mhlawumbe lolu uzoba daba. khona umehluko, mhlawumbe uzobezwa, uzomuza ubhuti, mhlawumbe indoda indoda because mina sengizamile. Alright, ngoba wena ubona ukuthi kukhona umehluko ozoba khona ngokubaletha kwakho. Ngicela ungivezele lo mehluko because mina bengilindele ukuthi mhlawumbe uzobuya mhlawumbe ulanda ihlobo omalume abakhona abadala sibuye siyikhulume le Bathi ndaba. Hhayi ukuthi ayikho, uyithathe ngale bathi ndlela ayikho into uyithatha ngayo. efuna ubahlanganise, ayikho into abafuna nawe cause wena uyeyisa, umuntu omdala awumazi. Nami angithi uma udakiwe ngibeka isandla. So manje iyiphi-ke isolution ezoba khona ukuthi ningilethele abantu bamakhamera bezoshutha la emzini kamkhulu? Kahle kahle nifuna nginenzeleni-ke njengoba seningilethele la makhamera? Ngifuna ingxenye yami yemali sashiyelwa yona. Okay, abazali besishaya nale mali wena wasuka la ekhaya angithi waphuma wahamba wakhetha ukuyohlala la ohleli khona uzazi ukuthi uphansi kwesimo esikanjani. Mina bengime ngilandele wena la ukhona ukuze ngikusize ngemali yabazali bethu. Ayiyona i-reason into echazayo, akusona isizathu, akusona isizathu. Okay, ufuna ngikubekele kanjani-ke ngithini kuwena dadewethu? Okumele imali yami uyifake i-account number, yazi i-account number, ungenza ngisho even no-cash send. Akusona nje isizathu ongasisho leso ukuthi ngaphuma ngayaba akusona indaba yakho. Ngokwazi la kade ngikhona, Dadewethu, ngokwazi. imali ngangizokunika, inkinga ngangeke ngikwazi ukusuka la ngikulandelele la ukhona ekubeni kumele lilungiswe ekhaya futhi at the same time. Iyona le mali lena ebizolungisa leli khaya. Yiliphi wena ikhaya ilungisile? Khona ithazo olifakile? Khona isofa othengile? Angikenzi lutho kodwa Nikwenzeni? ngisasemaplanini Emaplaneni okuyenza imali leyo. isiphelile. Njengoba kade wenza ama-braai nje ubiza bonke omakhelwane, yinto engithengela ama-weave. Yiphi into esazowenzeka? Kukhona okuzokwenzeka. Ikuphi? Imali ikhona Imalini esakhona. sisele? Sisi wami, mhlawumbe ngisalelwe u-7 noma u-6. 7 noma 6? Yes, kodwa enye yayo ngi-investile laphana ngenza ama-quotation koma-hardware ukuthi ngikwazi ukuvusa lo muzi. Azi mina nawe besikhuluma sizokha noma u-2 room. Ngoba uyayisibona isimo sasekhaya sinjani, sihlala emjondolo. U-2 room awanele sisi wami. Bhuti uMelusi, ngiyanizwa niphikisana usisi wakho. Uthi ikhona imali enayishelo abazali. Mhlambe mfethu ngokudinga ulwazi, mhlambe bekuyimali nje. Imali esayishiyelwa abazali bakho 1.5 million. 1.5 million. Uthi manje imalini esele? Imali ekhona njengamanje ngicathi iku-700,000 or 650,000. Senginyathele yazi. Kodwa akukho okwenzile ngaleyo mali bhuti. Ya, akukho kwamanje ukubonakalayo engisakwenzile. Kodwa kukhona ebengisemaplanini akho ukuthi ngizokwenza ngayo le mali. Mcansi u-half bafo noma u-half nengxenye ngaphezulu usuyisebenzisile emothi mhlambe sekusele u-600,000. So ikuphi obontu uzokwenza usukwazile ukudla imali eningi kunemali esele uhlele kwele ukwenza imali seningi? Akukhona okusengenzeka bhuti wami. Mina nginalo ithemba ukuthi ikhona okusengenzeka. Ngoba ekugcineni bengingawona amaplani ami ukuthi vele mangidle yonke. Bengizoyidla engidlayo njengoba isidlekile kodwa lesele then mase kuba khona engikwenzayo. Uzisi wami yena obekumele akwenze ukuthi eze kumina, hhayi kodwa nabantu bamakhamera. Unenkani, awuzwa nje wena. Bekumele eze kumina yena. Hhayi ukuthi mina ngizosuka ngilandelele sisi wami lethi i-account wenza ukuthi. Yena bekumele nje njengomuntu ekuseni sashiwa abazali. Okay, angihambe ngekhaya ngihlale phansi nobafo. Bafo asike senze u-1 no-2 no-3 yabo. Then mase ayaphuma-ke ayihambela iy'ndlela zakhe ngaleyo ndlela abengahamba ngayo. Okay-ke bhuti. Usisi Awumbuze ngokukhula nje ulimi. Awuyibuze le nsizwa ukuthi ngesikhathi abazali beshona kanti imali uyishiye yena yedwa. Yithini iplani yakhe ngokunika udadewabo? Ima-ke bhuti wami, njengoba nawe usho ukuthi usisi wakho uhambile, ikuphi okwenzile ngoba uthi wena akakuthintanga, ikuphi wena okwenzile ukukhombisa ukuthi uyamdinga usisi wakho? Bafo, akukho engikwenzile, angifuni uqamba amanga. Akukho engikwenzile. Yini pho ugxeka usisi wakho ngokuthi yena akukho akwenzile?
Ukuthi-ke mase ziphuma-ke lezi mali ntontoni seziphuma yena akasekho ekhaya yabo. So mina bengeke ngihambe ngiyolanda yena ngithi hayi bo Mandisa seziphumile izimali. Ngakhetha ukudicide nje ukuthi angenze ngale ndlela engenze ngayo. Yena ngazama ngendlela engazama ngayo ukuthi mayiphume ize kumina because ngiyayibona ayibo imali le kanti usisi wami intombazane. Udlala uwusa nje lento Lento engiyibuza ubhuti wami ukuthi iyiphi le ndlela owenze ngayo ukuthi imali iphume ize kuwena yonke. Ngoba phela bekufaka uhalf uye kuMandisa uhalf uye kuwena kuze kube 50-50 ezinishiyelwe abazali. Ebafu. Ngenza ngendlela engenza ngayo noma ngeke ngiyichaze ukuthi nje ikanjani kodwa nje hayi ukuthi ngangicabangela ngedwa. No hayi ukuthi ngangicabangela. Uba ngangicabangela ngedwa mfowethu. Engabe awufici ngisho isenti uba kanjalo yabo. Because nawe njengoba mina ngisho my sister ngeke ngikwazi ukukulanda noma ubani mina ingqondo isibuya manje nansi imali seyidlile. Noma ubani bafu kodwa angayenza lento engiyenzile. No mfethu umuntu othandayo umuzwa kubo nokhathalela umndeni wakhe ngeke aze ayenze lento eyenzile. Kodwa bhuti wami naye ukuba unalo uthando ngomndeni wakhe kwangamele ahambe angishiye kanjalo then mayesebuya ngoba eseza ukuthi hayi izimali sengizikhiphile esebona ukuthi ngenza izinto mayesebuya yena ezongifuna imali. Ungathini ukuba uMandisa wacasula lento awuyenza wena and imali yakhe ingangeni yakhe yangena kuwena wase yahamba and uyabala uMandisa ukuthi umndeni awusafuni noku-attenda la ngoba wena ukuhlaza ubuzile ukuthi why letha amakhamera lekhaya wakuphendula ukuthi bashilo omalume nobaba ukuthi abasathanda ukuba khona lekhona wena ngoba ubazi ukuthi wena le mali kwenza ube namaphiko omunye umuntu usamazi ubona kuwena wedwa umuntu okhona emhlabeni. Bhuti wami hayi ukuthi ngenza ngibe nezimpilo ukuthi mangivele mangibeka izwi akekho yakethi ngi-right ngisho ngibona omalume laba imbali akekho ngithi mangibeka iphuzu nje kuthiwa iphuzu ke leli njalo nje hlezi kuzobhekwa le kubhekwe le kubhekwe le egcineni mase ngizikhulumela ukuthanda kwami mase kuthiwa ngiyadelela ngithi vele uma ukuthi umbono wakho uthathwa njengento engekho vele uzogcina unyukelwa ushukela usicina ethi hayi angisenandaba uzikhulumela inoma kanjani noma inoba. Okay bhuti right Mapholoba. So wakhila umuzi nje wanihlala ku-2 room owashiwa nawo uma wakho naye wesabambisile ngoba phela kule incwadi yafika. So wakhileke ngoba bhuti wena wenza izinto ezi-right. So wakhila umuzi okukhomba ukuthi wena ubeka imibono e-right. Kusho ukuthi obaba nomalume into abakuzondela yona ukuthi wena wenza into ezi-right. So wakhila umuzi. Angisake emaplaneni okwakho umuzi. Ngicela uphendule umbuzo bhuti. So wakhila umuzi yebo noma cha? Cha bafa ngawakho umuzi. Yini Kodwa ngisake emaplaneni okwakho. Angisho ngithi support inkulumo yakho ngibuzile kuphela. Yini edala ukuthi ungawakho umuzi kodwa imali suyidlile and even nemoto ayikho imoto mhlambe ekhomba ukuthi ngathi uthenga imoto even mengibheka nawe isimo sakho mina ngiyathuka methu sisi wena kwakuphuma 1.5 million wangisho abalandi besibani media bazokutshela lento ayikho lento ishoyo ukuthi wena khona noma bengifonela bengisamamba ingcingo zami kwakona mina ukuthi sekhona imali esele ngiyadoubt lokho sekhona imali esele. Mina-ke bavuma ngakutshela nje ikhona nesele and ukwakha umuzi bengisake emaplaneni okwakho yabo bengisaplana nje ngizowakha futhi lo 2 room impela iwona esawushiwa uma nobaba and bengisaplana uku-extend. Okay mana-ke bhuti wami usisi wakho la ungikhombisa scratch la isiqhomeni enzansi kweshiya enzansi kweso la isiqhomeni uthi wena wamshaya lapho ngambuza why engaye kokubopha noma enze protection order wakhombisa ukuthi uyakuthanda usisi wakho wathi eza umndeni akakwazanga ukuthi ayokwenza lokho protection order noma kubopha. Bhuti wami angithi uyazi ukuthi ukuze ube kumuntu isandla sekune reason ngavele ngasukela nje ngambeka iscratch waseba ukuthi nje kuphela kanjalo ukuchazelile ukuthi kwakwenzakaleni kwenzakalani ukuze abe nescratch. Akushilo uthe mawuphuzile bafu mawudlile wena omunye umuntu awumazi uba namandla kakhulu. Ayike bhuti wami lokhu besezedela inkulumo yakhe yabo besezedela inkulumo yakhe njengoba ngisho mina ukuthi akekho umuntu oyakangithathe serious yabo. Akusho ukuthi Pholoba omkhulu usungangitshela ukuthi yini yadala ushaya usisi wakho ngoba akusho ukuthi yena angitshelanga. Abona nje bhuti wami ukutshela i-reason yangenza ukuthi ngize ngimshaya ukudeni ukuthi mangikhuluma naye ungiphendula inoma kanjani azafake ngisho inhlamba ngeke ngize ngikuvunyelwe mina ukuthuka umuntu wesifazane usisi wami phela kodwa ngeke ngize ngiyivumele inhlamba ezisuka kuyena ziza ngakimina
kumele ngibuye ngimkhombise ukuthi hayibo imina phela umuntu wesilisa yabo, and imina engimdala kunawe sisi wami. Hhayi ukuthi uzovele ungishaye udenyiwe. Mina uma ngikhuluma nawe ngoba nakhu ngidakiwe, sengiyisidakwa nje esikhuluma into engenangqondo zonke insuku, akukwazi. Uthe kumina umuntu ngeke uva umbeka isandla engashongo lutho. Ngiyala ekutheni-ke mfowethu, ngeke usisi wami uthi uhleli phansi avasukume athi kuthi kanyoko sibani bani kwathi wathi ungazange usho lutho. Kushuthi inhlamba nayo uyikhipha kusuke kukhona osuke ukushilo nawe. Unalo lolu lwazi bafowethu ukuthi akuvumelekile ukubeka umuntu isandla. Le nto osuyenzile le ungaboshwa izandla nenyawo, especially kuwumuntu wesifazane lo. Uyazi abantu besifazane indlela abanamalungelo kuthiwa u-50-50 kodwa ngendlela bona aba-attend-wa ngayo, ungasho ukuthi bangaphezulu kwethu amalungelo abo. Ya bafo ngiyakwazi lokho kodwa uma ephuma esandleni kuyadinga ukuthi ubuye uthi ukumthinta kancane ukuze nje mhlampe ney'ngqondo zizobuya uma wukuthi mhlampe ingqondo khona la ibiphazamiseke khona. Kushuthi uqonda ukuthi wena ngalokho owakwenza uzisole mfowethu. Kushuthi namanje usasho ukuthi nangeyilanga futhi umebhedla usazophinda umshaye futhi usisole. Nje asoze ashintshe. No, hhayi ukuthi nangelinye ilanga mhlampe angizisoli ukuthi ngambeka isandla. Ngiyazisothi ngambeka isandla waze wagcine elimala phuma negazi. Kodwa bafo njengoba ngisho akuso sonke isikhathi la uyohlezi uvumela khona ukuthi hhayi ngoba umuntu wesifazane sekumele akhwele adilike nje, sekumele akhwele adilike. Kumele ubuye nje umfake esandleni ukuze uma wukuthi izingqondo ezingasekho serious kuzobuya izingqondo. Sisi wami, isifiso sakho bekuyisiphi for omfowenu? Isifiso sami nokuthi anginike imali lesisele. Aha. Kube njalo. Aqhubeke nalahlele khona nami ngiqhubana nemhleli ngoba vele mina ayisekho into ayikho into ezongidebisa naye. Sanginike nje imali ngihambe ngiyoqedela i-hardware njengoba ade esho ngoba vele ayisekho. Ngicela siyamuzwa bhuti wami usisi uthi uthini? Ya bhuti wami ngiyamuzwa kodwa manje ngizomthemba kanjani ukuthi uzoya lapha e-hardware if ngimdedelela le mali athi yena uyayifuna njengamanje. Ngicela isidingo sokumthemba bafo nokungamthembi asisekho. Wena wenzile i-fraud la. Even engaya kumaphoyisa uzoboshwa usakucabangela njengobhuti wakho uyakuthanda namanje. Wena usisi wakho uthi umnikeze okungokwakhe noma usukudentile lokho okungokwakhe. Mnikeze okungokwakhe abone ukuthi umisa kanjani. Makuthi uyawakha naye umuzi uyawakha, makuthi akawakha akawakhi. But umuntu wesifazane ngiyamazi akakhohlwa yikhaya. Bancane abantu besifazane abakhohlwa yikhaya. Ukube uyena lo wathola le mali ngabe siyawubona umuzi. Mhlawumbe ngabe zikhona iy'moto esiyibonayo ezimili la. Kodwa kulokhu awunaso isiqiniseko sakho ukuthi ngabe siyawubona umuzi nalezo y'moto. Mhlampe ngabe kuyafana nalento nami engiyenzile. Isibani media bafo ngeke size sife noma ngathi ubonga Mkhize uyafa. Ukhona ozothatha ingxenye yami. Uma ukuthi usisi wakho akayenzanga leyo nto, ngicela umnikeze imali yakhe sibone ukuthi uzokwenza njani. Uma ukuthi akakwenzanga lokho sibonga noma engasekho, bhalela isibani media obesekhona sekhona noma kwi-crew yami obesekhona sekhona. Umbuze ukuthi le nto enanisho ngalela langa ngiyayibona nithi ayisenzeki usisi wami useyidlile imali yakho. Hhayi ngiyakuzwa bhuti wami kodwa manje kunzima vele. Angifuni ukuqamba amanga. Kunzima vele. Yini edala ukuthi kube nzima ngoba phela eyakhe imali usuyidlile. Waze wangena engxenyeni yemali yakhe. Wena usisi wakho ukuthi umnikeze okungokwakhe. Wena ngoba wakho wabona ukuthi ukudle ungalakhi ekhaya. Usisi wakho uthi yena uzowakha ikini hayi kwakhe. Uzowakha ikini ngale mali yakhe. Okay mina ngithi-ke kulo 650 kosele ngiyahlehla no-150 ngizomnika u-5. Bhuti wami ngicela kube wena okhethayo. Usisi wakho siyamsupport siye police station siyovula icala le-fraud. Uyaboshwa uphucwa le mali yonke. Noma umnikeza imali yakhe yonke usisi wakho. Kuzoba kuyena ukuthi uyakupha noma akakuphi yini. Ithanda ukuba nzima mase niyifaka emaphoyiseni bafethu. And ithanda ukuba nzima bafethu mase niyifaka emaphoyiseni Yini serious. enzima la? Kodwa ngoba nisho kanje bafethu ngizomnikeza because manje angifuni into ezongihlanganisa namaphoyisa. Kodwa azazi ukuthi le nto ayenzile uthi angifikele namakhamera la azokwenza ngale ndlela enze ngayo. Akuyona mina engenza ngayo izinto. Engizokucela kuwena mfowethu njengoba uzomnikeza thina sikhona sisebenza 24 hours. Even ebusuku sokufikela la ukhona. Sokutracer sikuthole la ukhona. Mhlambe kube kungasekho kube kungasaxoxwa njengoba sixoxa.
mhlawumbe sobe sesihamba nanamaphoyisa straight. So njengoba uzomnikeza mfethu, lokho kuyangijabulisa futhi ngiyakubonga, but if naye enza into ongayithandi, kodwa angiboni ukuthi wena sungaba nayo i-right ukuthi uzomreporta kuthini ukuthi usenza into ongayithandi, ngoba phela wena uyenzile imali yakho ngendlela okade uyidla ngayo, but angikwazi uyidle ngani. Ngoba noma ngikubuza ngozungitshela, uzongibalela izinto engingaziboni ukuthi sozokwakha kanjani imali vele usuyidlile. Njengoba usisi wakho uzomnikeza imali, mhlambe yiphi indlela obona uzomnikeza ngayo, noma mhlawumbe uzomnikeza nini? Mina bafo bengibona ukuthi ngihambe naye kulesi siye ebhenki ngaphakathi. Into yanini lokhuluma ngayo? Njengoba kulesihlanje namhlanje, mhlawumbe into ebesingayenza noma ngomsombuluko le. Eyi, mina Iwona bengicabanga ebengubona u-right. mina bengithi yokulihlanu sekubhaliwe emabhenki, vele ungi-transfere manje ukungene kwi-app. Oh, Ngibona i-app, kanjalo mina. i-app vele unayo bhuti? Ya, nginayo i-app efonini. Ya, ngicabanga ku-right lokho ukuthi umnikeze nathi ukuze sihambe sine-proof yokuthi ngempela imali transfer ufake la, ungene kwi-app yakho lapho, Unyusa i-limit. ya unyusa i-limit bese unikeza usisi imali yakhe. Hhayi, ngoba nisho kanjalo ngizokwenza manje nje. Before niphume ngizobe sengiqedile ukwenza. Pholo bomkhulu, mina ngikubona uyindoda engathembekile, kube uyingane ngabe ngithi unamanga. Yakhumbula inkulumo yakho uthi utheni ekuqaleni? Uthe imali uyifiksile enye, kodwa manje wena futhi usuzongena kwi-app utransferele usisi imali yakhe, but angisho ukuthi iphendula-ke. Sisi wami sesizovalelisa, sacela uzibongele kwiSibani Media ngesikwenzile, but sacela ubungena kwi-app lapho. Khona uzongena kwi-app nje, ufake iphini lapho, musulogile in, unikeze usisi azitransferele imali yakhe. Sisi wami ngicela ukuzibongele kwiSibani Media ngomsebenzi esesikwenzele wona. Mhlambe nawe bese ugive up ukuthi mhlambe le mali yakho ngilanga uyithola. Hayi, angazi ngizothini. Ngibonga kakhulu because ukuba anifikanga ngabe le mali bengeke ngiyithole. Ngiyabonga kakhulu, isona sivele ekhanda. Enikwenze kimi ngicela nabanye basizakale. Ngiyabonga kakhulu iSibani Media. Siyabonga. Yeah. Bafowethu, njengoba ngishilo ngathi i-birthday yami iyaloda bafowethu. Into ezongijabulisa kunina ama-like bafowethu nokusifollowa. Ningadinwa yilokho bafowethu, ukuze ngikwazi ukuthi ngithole ikhekhe le-birthday, sijabule ne-crew yami, sidle, sithenge o-Nemenite, senze yonke into bafowethu. Nginithanda kakhulu bafowethu, nomndeni wami wesibili. Ama-comment njalo bafowethu. Gxeka mase uyakha. Mawuzogxeka ungangakhi ngizogcina ngifile. Kanti ngcono mawuzongibulala uphinde usende nento ozongakha ukuze sikwazi iSibani Media siphambili. As ukungena kwakho kwiSibani Media khomba ukuthi uyasithanda. So mawulimaza umuntu okuyena ophambili kwiSibani Media, uqonda ukuthi iSibani Media sife. Mawushaya ikhanda lesitimela, abangemumva ngeke bakwazi ukuhamba. Mawulimaza mina o-cameraman bami bazoshutha bani. Ngiyanithanda bafowethu, nemndeni wami wesibili. Lokho angikhohlwa yikona. Nisale kahle bafowethu, ubonga lwakamkhize. Ngisadishelele. Ngiyabonga.